uNkulunkulu kwangitshela enye into bafethu wathi empilweni kunabantu abawu2 ufanele kubagade khona abantu abathi mabesondela empilweni yakho storm khona abantu abathi mabesondela bathulisa istorm khona abantu abathi mabeze makwahlangana nabo impilo yakhe izoba nestorm impilo yakhe izoba nesivunguvungu uyabasatha ube nezivunguvungu no lezi vunguvungu asenzelwanga wena uhlobo labantu ohlangane nabo bese uba khona abantu othi mawuhlangana nabo kuthula istorm kwathi ngithi awuke ngabantu abanamandla yokuthi mabesondela kuwe kuthula ivunguvungu awufuna uhlobo labantu oluthi maluza kuwe kuthula inkinga obhekene nayo awufuna uhlobo labantu abathi mabengena kwakho bese kubaleka indlala awufuna uhlobo labantu oluthi malisondela kuwe bakufica ukhala bakushiya uhleka ngoba wonke umuntu othi uma ehlangana nawe akushiya ukhala lo muntu akuyena ohambo lwakho wonke umuntu oyisondeza eduze kwakhe uthi mawuhlukana naye akushiye uqaganisa akushiye unenzondo akushiye ulenyembezi loyo muntu akasiyela umuntu ohambo lwakho akusibona bonke abantu osuka nabo kude oya nabo kude akusibona bonke abantu osuka nabo kude oya nabo kude kodwa bakhona ongasuki nabo kude oya nabo kude ngicela ukufezela umbona ngani umuntu osuka naye kude kodwa ongayi nawe kude yilo hlobo lomuntu othi njalo mayenza ku athi ngisuka kude kabi nawe njengoba bathi usuka kude khona into azoyifuna abantu osuka nabo kude abakulungiselela izinto zala uyakhona kude kodwa bafuna ukudla izinto zakude la uyakhona wonke umuntu ongayi naye kude kodwa usuka naye kude umbona ngoba mayeza uthi into yoqala nje ngisuka kude